Siyanibingelela bathandi bomculo kamaskandi jikelele. Kunesiqeshana lapho abekukhuluma khona umenzi ekhuluma lensizwa okuthiwa usiqiniseko, bekhuluma ngento ey'thinta umaskandi nangezinye izinto nje ey'khona emculweni kamaskandi. Siyazi ukuthi emculweni lo kunezinto ey'ningi ezenzeka kuwona. Kunabantu-ke abahlale beney'nto zabo-ke abafuna zenzeke ngenye indlela, kodwa uthe umenzi uma ekhuluma ephawula ngendlela aphawula ngayo, waphawula kahle. Uma ngibheka bekumbono wakhe, bekuyisitori sakhe, kuyinto yena ayibonayo naziyo ukuthi yena uyayiphila and iyamsebenzela. Kunalento le ephushwa abalandeli, ikakhulukazi when it comes to uKhuzani noMthandeni, abafuna ukubahlukanisa ngayo yonke indlela. Leyo nto leyo bayayenzisisa ukuthi yena ibe khona. Abafuni umuntu uma eyiphilela ngendlela aphila ngayo, aphile nomuntu kuphelele kanjalo. Ayikho inkinga umuntu uma ehlala noMthandeni kuphiliswa ngendlela okuphila ngayo, ahlala noKhuzani aphiliswa ngendlela kuphilwa ngayo, umuntu ayiqhubele ngempilo, ngoba umculo umsebenzi kuye. Into yokubeka isinkwa phezu kwetafula, akwazi ukuphila, akwazi ukuphilisa umndeni wakhe, iy'ngane zakhe, ifamily yakhe, nabantu abasondelene naye abathintekayo. Kusuke kuyilokho nje ukuthi umuntu-ke useculile nobani, akusikhona ukuthi usethathe isayidi. Inkinga abanye abaculi bayathanda ukuthi once basondela komunye umculi kube right, kupholeke, kungabi nankinga, engabe bikho bathuka, engabe bikho okhuluma kubi ngabo. Once basondela komunye umculi usebeyothuka labo baculi, bebizwa zonke izinto, amakhothanqoko, iy'ngcelamthondo, ukuncetheza, hey lo mfana nemsabane yini imkhothame kangaka. Kuze kukhulume nabanye abaculi abangamavukane befakaza, belwisa nje ukuthi lo ubonakale ekhuluma mhlawumbe eshuthile, ngoba akumele kwenzeke lokho. Kwenzeka kanjani? Kumele bonke beyoguqa le kwey'bomvu. Yiyo umthetho abayibekela wona nje ukuthi sizosebenza leyo nto leyo ukuthi umuntu obonakala enza ngenye indlela sizogibela phezu kwakhe, simkhethise ngenkani. Okuyinto ebhedayo nento enyanyisayo, nento nje esiwubulele yawuqeda umculo kamaskandi. Siyazi thina ukuthi lento yokukhethisa abantu ngendlela ey'phansi yenziwa ubani, siyazi. Sike sabona uMcineka uma ebeka kahle ngoKhuzani, le yasemdletsheni isiyombeka kabi, imgudle kabuhlungu, kangangokuthi manje phusha abalandeli ukuthi aba-add, abaye bomthuke ephejini lakhe, the way akhuluma ngayo, ekhombisa ukumdelela uMcineka, khuluma kabuhlungu. Ayikho right leyo nto leyo. Akukho right lokho asuke kwenza, ukufaka abalandeli ngekhanda ukuthi abayodelela abantu abathize abadala. Sike sabona kulo mcimbi wentaba yaseDubai bethi iyayizamela wona kuloya nyaka, owagcina wenziwa le eJulius kwenye indawo. Yonke le nto lesidingo sasingekho sokuwudelela mcimbi, eyizamele intaba yaseDubai, lokho ayikuzama empilweni, ngokuthi nje khona ongahambanga kahle khona. There's no need. Waqhamuka nalowo ufakazile, ngoba naye lowo mfana lo uhambe ekotela, ngoba nakhe esathanda SK. So izinto engenasidingo zonke lonto le, nokuphusha inkani sometimes, ushunwe inkani, yinto etemporal, into ikusiza isikhathi eside, because uphusha iculture ukuthi ku-right ukungahloniphi abanye abantu, ku-right ukuthi ukhulume noma yini. So manje-ke umenzi uthe uma ekhuluma la, uyambona umuntu omhethile, umuntu wamphatha kabi, omhlukumeza, ngoba lo mhlazilo umsebenzi wakhe ukuxova, adunge, anyomfe yonke into efake igama laKhuzani, imi yakhe
ukuzonyofa yonke into ethinta uKhuzani. Nembuzo yakhe usuke nethemba lokuthi lo ozoyiphendula mayembuza uzobuza agxeke uKhuzani ngoba kubona kulula ukwenza lonto leyo, it's easy. Manje umenze uyiphendula indlela aphendula ngayo, siyabonga ukuthi uphendulile kuhleke futhi, kodwa abantu abayeke ukubheka ama-side la azogxeka abaculi khona. Abayeke abantu ukuxokizisa abaculi, leyo nto leyo iyabheda. Into encane ukhulumile, usekhulumile noMenzi, bangaki-ke abaculi abathule nezinto befakwa kuzo bengaqondile ngenxa ukuthi bazama ukuthi phela besemasayidini a-right ukuze bengathukeki, abahlazi bengabathuki. Nakho le fezi emnyama nje ibibeke ngendlela ebeke ngayo. Ngakhulumile uSiyazi, babendlela babeka ngayo, basebeyazi ukuthi hayi ayikho iphutha kwesiqiniseko, angeke uyekiswe isiqiniseko ukucula. Niyamazi uqiniseko masehlele kuwena ukuthi unyofa kanjani izinto ayikhulumayo ngayo. I-mental health yakho uyayazi ukuthi disturb kanjani. Umuntu akhuluma ngawo usuku nosuku, ahlale ko live iminyaka 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. Uyaqhubeka umuntu, ungakhona wena ophawula ukuthi hayi Fezi mani iyahoxa nje, ihoxiswe into engekho. Yawazi umonala awenzile umfana lo, awenze kuKhuzani, emkhuluma embhixa kabuhlungu iminyaka. Manje lento yakhe uhambe recruiter wonke abantu afune iengele lapho abazokhuluma boKhuzani. Leyo nto le iyomsiza, uyofikaphi? Uzawuphilaphi lapho yena afuna unyofa khona abaculi? Because each and every time ethola opportunity ufuna into sensational ezobeka kabi uKhuzani. So leyo nto leyo asithembe ukuthi abaculi bazoyibona, bazovuleka iy'ngqondo ngoba lo mculi lo kuphilwa ngawo. Into ebalulekile ukubambisana, kusebenziswana, kuyangcokisana vele kumaskanda, akuyona igospel, akusiyo eminye umculo. Vele umculo wokungcokisana, ukuvikisana unjalo kuphelela lapho. Hhayi thina sesifika manje sesiyagamanxa singena ngale sesizokwenza izinto ey'bhedayo. So abantu bazoyilalela-ke le clip le bayizwele ukuthi-ke kuhambe kanjani, kodwa le isifundo sokuthi bacule izimeleni, ningavumi ukuxhashazwa abantu lapho. Lokhu befuna niyogoqa le emdletsheni ngenkani, befuna nidelele uKhuzani, nani-ke sineke-ke la seningene kulo noxhaka leyo nigaxela. Iyeke leyo nto leyo. Ngiyabonga, nansi iclip iyalandela. Mina ngiyafana noKhuzani, anginankinga mina noKhuzani. Inkinga noKhuzani ebese noma ngingakhuluma kahle ngoKhuzani ungasho lutho wena mawuze ukuthi awuthanda ukuthi ukhuluma ungasho lutho. Angithi ngeke ungivimbe ukuthi ngikhulume kahle phela mina kakazi angona, uyangiqasha kugcwalisa, uyangiqasha kwizigzakho, uyangiqasha kuphi. Wena ngithi wakuphoxa nagejana ngendlela wakho lokho. Futhi naye uKhuzani akakwazi ukuthi athi mangikhuluma nawe ebese mhlambe benaloko engikuchaza ngawo, ngoba mina mangikhuluma nawe kunamagama okuphile ngiwathulayo a-right ukuthi ungcole kanjani isiqiniseko, ukuthi abantu bakuzonda kanjani, ukuthi abantu mawuposta bathini ngawe. Akuwona umsebenzi ongawukhweza kimi lo noma kangawukhweza kimi lo. Wena ukudlala yakhe irole kimi, naye ukudlala yakhe kimi. Ngikwenzela isibonelo, uKhuzani noMthandeni bobabili obhuti kimi kodwa sisebenza ndawonye. Futhi naye uKhuzani akakaze asho kabi kimi, angaze ngasho kabi kuye. Naye ngiyaxhumana naye, noMthandeni ngiyaxhumana naye, namhlanje ngimcimbini wakhe uyigcwalisa ngangikhona. Ngiyako kaMthandeni futhi manje akungabi beko umlandeli ozokhuluma okubi ngokuya kwami emdletsheni, ngoba akazange akhuluma okubi ngiyale kuyigcwalisa. Noma ngathiwa ngibizwa uKhuzani kube baleni, angasho kubi umlandeli kaMthandeni, athi wara in akangasho kubi, ngoba mangingaya kubo kaMthandeni ngeke asho kuba. Ngithi singayenzi leyo nto leyo mfana ngithi mina angihambi-ke leyo ndlela. Ngiwumenzi nje oqola. Uma engangifonela uMthandeni njengamanje ethi inkabi yami ngifuna sizoshutha nawe, ngifuna sizocula nawe iculo elilodwa, mina ngiyovuma ngigijima mina ngithi ya Mthandeni ngiyeza mfowethu
ngisho ngathiwa ufakile imali yopetrol ngisho uyifakile ngizoza mfowethu ngizoyihambela ngisho ngigibela itekisi noma ngingayize ngizoza mfowethu ngizocula icwele ngoba umthandeni kimina umuntu osesikhundleni esiphezulu kunami emsebenzini esiwenzayo kufanele ngithathe ipromotion kumthandeni uma ukhuzani eye wangidlalisa lapha enkundleni kufanele ngimphendule ukuze ngizothola abantu abazongilalela Exactly. ngoba ukhuzani uyibrand enkulu kuna angikwazi ukuphikisana nebrand enkulu kunami yinini eningathi hey menze ukhuzani mncane kuwe ngengoma yenza ukuthi ungavumi yini eningasho lokho mina ngikwazi lokho mina njengoba ngisebenza naye mina ngisalihlonipha izinga lakhe ngoba ngiyamazi ukuthi mkhulu kangakanani ziningi kangakanani indlela ayihambile engingakayihambi nina mase nizongikhweza mase nizothi ngiyinkunzi ngaphe kwakhe umuntu ebuya phesheya kwelwandle mina ngisathandwa yini ngisajika la ehluhluwe ngijike la eNewcastle eGoli bani ngingakayi phesheya umuntu ebuya phesheya bese nithi ngiyinkunzi phe kwakhe ningibulala ncomani umsebenzi ithi